khona benziwa wena. Khona buthi mdala. Awungiphe phela nami impahla into ezimbili ezintathu. Awu. Waphuthi sokwasoningana kodwa lapha lokuzaneni okhalo nangenhla nasesithathulweni. Siyolingana ngakuphi nje kodwa mfowethu ngoba ikhanda liyisikwele kwena lingaka. Manje usebenza nini kanibiyela ndoda ngempela? Yamsebenzi mina bhuti. Mina umsebenzi wami ukuvuka ngigeze, ngisweke ngihambe ngiyo-withdraw ngilale. Withdraw ini? Yona ngiyacaba kuyazi ukuthi awuthi ngibutha ayikho namhlanje sangenile nje uzobona ngizokubonisa kule phone le report ekuyona ukuthi namhlanje kusangene ini. So wena uyimina ngeke uvuke uyo-withdraw ke. Uzobona ukuthi namhlanje kusangene ini. Ungavala futhi bambaye bafisa. Yabo ngikule phone le engena kuyona ke imali. Yabo imessage yokuqala isangenile namhlanje kusile. Ingene ngo-9. Malile ubiyela. Ayibale bhuti. Namagundwane ibiyela ngeke. Unamagundwane ibiyela ngeke. Okay, namhla wena kuyimina ungavuka usebenza kukhotha mina ngiyavuka ngisweka kambe kuyo-withdraw mina. Mina umsebenzi wami ukugeza ngisweke ngihambe kuyo-withdraw kuphela. uNkulunkulu wangiletha lokho emhlabeni just nje isopla kodwa iphinde ukuthi isibhoyoko libonapho wena into yokuqala nje leyo engajwayelekile. Manje lembuzi encane uza nayo lithiwa fanele uyiqhubeke uziyongena kwagudla uzungene. Ngangenza phela nami ukuhlonipha phela kumkhulu ngoba umhlonishwa ofana nje nomkhulu kumele umphathele into eseyitshitshi. Ingakho nami ngathi simbuze yitshitshi ngamamsela yona ngoba ngangafuni ukuletha into esike yasetshenziswa abanye abafana. So kodwa umkhulu akalithandanga itshitshi wafuna ke into esisetshenzisiwe wathi nangafuna umlethela i-reject lapha. Ingakho ngamsala yambuzi ngaphi ngathi mina lapha neFriday ebhunwini I'm looking for a virgin goat. Lakhipha le alathi nansi lokuzana imbuzi seyitshitshi lana quality. Ngani yazi ngathi ngamsa umkhulu wafo enqaba. Umkhulu wangifuna ukuthi khiphele yena emntombini le mbuzi le. Hayi angishongo kusho wena angishongo papa ngeke. Manje ngokumntombi kodwa Hayi bebiyela ngiyabonga mfowethu yeza. Khona umuntu othi ngifakisha elifana nelikaMabalengo. Hayi likaMabalengo lifana nozuka likho silver likaMabalengo lifana nozuka. Uphi manje angisamboni uMabalengwe manje. Akanalo idatha waye connecte ngelokuzane yase hotel. Hayi bela ngeke ndoda ya. Amakepisi onke la ngaka. Yabo amakepisi akithi lawo awaphelelanga amakepisi manje ngicela ukusoleza icasho ngivelela jewel phansi leliya. Lamathi wahlala amakepla lawa. Ha naku bese semoto ntisino Ramaphosa siveziki. Hayi ngiyazi waba ngo-BM ngawubona uBM wakho waba ngo-BM bela ngawubona uBM hayi bafaka westage uBM westage hayi westage bafaka westage. Hayi bela ke manje bela usimbulele phela ndoda. Ngeke futhi ini athi wena unehlukuzo la ekhanda unomqamelo wemvelo lapho. Nangu mfowethu ke phela ke ngikhona Sishaya ushindindu mazi. Hayi kodwa ngiyasuka nkamana hey. Wona ivukane ngalibona lathi lisokudlula wena liqhamuka lapha ku YouTube lathi ngakuhlula. Walibona? Akekho. Awuna makhuma ngokugqoka akekho umuntu ongihlula ngokugqoka akekho ke. Futhi once wakhuluma isiZulu ngeke ungihlula ngempela ke ngokukhuluma isiZulu waba umZulu ngeke ngempela ke akekho umZulu ongihlula ngokugqoka mina ngeke. Unesigincu nesibhamu unomphembelo ngeke unesihlelenge ngeke. Kodwa uyagqoka no Manqele kodwa. Uyahlanganisa ngiyambona uyahlanganisa.
Awuyena. Awuyekho ngibonisa niyabhisa naye. Hayi mina iyabhitha ngegqoba but njengoba ngizoqinisa ophaqa bala ophaqa wami lapha. Bayitrazi eabhitha labo ophaqa lapha. Ayibuyela ngeke ndoda uyalwa. Hayi. Akuwona ama morning shoes lawo. Ayuyalwa biyela hayi. Abantu ethi bahlezi bathi ne ukhwathi uhleze shuthe ehambe esemgwaqeni akaveze la kahlala khona. Ngibabuze niyojabula na mase ngiveze la ngihlala khona.